I am God, the creator of heavens and the earth. Ngabuyelwa amandla esimangaliso. Wayesethi kumina, "Lift up your head and see heavens." Ngaliphakamisa ngempela ikhanda, ngabona, ngawabona amazulu. Now sengimi ke manje la phambi komnyango wasekhaya ezulwini, ngimla ngaphandle, ngiyabuka lapha, lavuleka izulu. Biggest surprise, biggest surprise, one heaven is so huge, one heaven is big, humongous, likhulu izulu elilodwa. Lathi malivula izulu lokuqala, ngathi mangiphamisa amehlo ngibuka phakathi, likhulu izulu, njengoba usuke ubuka umhlaba la kuphela amehlo akho, likhulu izulu. But I saw fire. I think maybe it was the confusion with that fire. I saw fire in heaven on my far left, was not near the throne, was far left there. I saw that fire, umlilo. Now uyawubona ukuthi akuwona umlilo nje ongawubona noma kuphi, umlilo olunye uhlobo lomlilo. The Lord is not pleased ngebandla, akajabulile uNkulunkulu ngebandla. uNkulunkulu kunento eyi-one eyenziwa ibandla uNkulunkulu angayithandisisi. And I thank God, lately God has also told me ukuthi ibandla is now beautiful, looks beautiful. Uma umama oshadile, labo baba bakwaziyo ukuthi ushadile, mabethi kuwena, "Hello baby," right, bayakuthuka, bayakutshela life ukuthi noma ushadile siyazi ungalala na more than two men. It's an insult kuyena umama, but sadly kuyenzakala umama masekuxatshana. Welcome to the Dobe Show. Of course, akubhayile nam Christmas. You already know ngakunene ngwakamadonsela ngomntimande ngobhambolo ngabambili zeza nonini khakhonina kamntamba. I'm doing this best show even James knows. On camera and sound as usual, I got my man James, and on my right I got my man Aganda. It's God's time. James, please tell me the time so I'll be sure. We on grace, my brother. We on grace. Grace. It's So that means it's God's time. It's God's time. Okay. Itata ngixelele lithini ixesha mfondini? Ke tata, hayi, ixesha likaThixo. Ixesha likaThixo, siyabulela mntakwethu. One story at the time and one testimony at the time. You're new to the channel, please subscribe, press the notification bell, as well as join the membership. Don't skip the ads. Also, if you want to donate, the details are shown before, after the disclaimer. Then there are banking details. You donate there. Thank you so much for the love and everything you show to us. People have been asking me, would say, "Chris, you have to bring back Ubabu Ntuli. What a testimony." I was like, "Yeah, I won't let you down. You know I won't let you down. I'll bring Ubabu Ntuli." So it's here with me. But uthi kunama question angathi ufuna ukuwaphendula before angene endabeni yakhe. I think I still remember nanokuthi wagcina kuphi. Usakhumbula umuntu othi wagcina Oh, kuphi? yes, Uyakhumbula yes, I nawe? Because now remember. I remember. Yes. Hey, lamabhantshi akho bawuNtuli, sesengithanda manje ukuthatha i-offense ngoba awungiphatheli mina, washaya nje wedwa. Ayavugqoka kahle, man of Praise God. the Lord. Praise the Lord. Siyakwamukela Praise the manje. Lord. Ngiyabonga kakhulu nangesikhathi sakho nje ukuthi usidele uze kithi uthi yazi nangihambe ngiyondlulisa izwi lenkosi kulabafana. Siyabonga kakhulu, lokho asikubukeli phansi futhi sizizwa sithobekile kakhulu. Kodwa ngikuzwile-ke ukuthi before ubingelela ababukeli, ngikuzwile ukuthi uthe kunama-question ofuna ukwandlulisa abantu ababuzile imibuzo, because uma kwenzeka uma ukhuluma i-testimony, abanye abantu baye bafuna ukuthi kube nemibuzo, ama-answers, ukuthi hey, sicela ama-answers, sinemibuzo ukuthi angazi noma singaqala lapho yini. Oh yes, no. All is well. Ngiyabingelela nami kubabukeli emakhaya, ngibingelele studio, ngibingelele nawe Mr Chris. It's an honor ukuthi ababukeli baphinde bathi sicela babuNtuli abuye azoqedelela. Ngiyakubonga futhi kakhulu ukuthi ninginikeze nani lelo thuba ukuthi ngibuye. Well, one other thing, ngizocela sokobisa kancane nje amakhanda. Kunjalo. Just a short prayer. Nkulunkulu Baba Jehova mlizwi nomhlaba, akekho Baba njengawe, kasuza bikho njengezulu. Inkazimulo ngeyakho, ubukhulu ngobakho, amandla konke ngawakho. Baba, we don't take for granted, we don't take lightly this very, oh Father, time osinikeze sona, Nkosi yokulunga. We pray, Father, that you may lead us, oh God, as we do your work, that you may as well open the spiritual eyes, spiritual ears, oh Baba, kulaba balalela basemakhaya, bahole nabo, Nkosi yokulunga. We also speak, Father, upon their lives deliverance as we deliver the testimonies that comes from God. In the mighty name of Jesus, let us follow, oh Father, that you lead us, in Jesus' name, now and forever, amen. Amen. Amen, amen. Asiqale kwimibuzo ke bamuntu lothe ufuna ama-answers onawo, uthe ufuna ukuphendula ngawo abantu. Yes, kunemibuzo, it's just a few nje questions. Umbuzo wokuqala, unom mlaleli ekhaya ubuza, umbukeli ekhaya ubuzile ukuthi what about indaba zamadlozi and all that, as much as the laleli testimony. It's true, kunezinto ezi very very deep, ezi dangerous futhi uSathana yazenza emhlabeni. I will explain shortly ukuthi ingelosi, uNkulunkulu mayidala ingelosi, uNkulunkulu udala ingelosi different from umuntu in a manner ukuthi ingelosi idalwe ukuthi ingathatha any form, ingelosi, in line nomsebenzi eyowenza ingelosi. Yes, now masidala ingelosi, right? To cut the long story short, ngalesikhathi uSathane evukelwa ububi esezulwini, ethi ufuna ukuba uNkulunkulu and all that, ngesikhathi bexoshwa, wanikwa i-second chance, he did not take it, waxoshwa kuSathane. Ngalesikhathi exoshwa, lithi iBhayibheli wehla ne 1/3 yeingelosi. So kuneyingelosi ezasezimbheka apha vele nazo seyibelieve, eyithembisile naye ukuthi uzozibeka zibe ama right hand man and all that. So bayaxoshwa ke ezulwini, wehla ke uSathane, kade uLucifer ehla, mayisehla uSathana lose uLucifer bakhe, ingelosi lezi kade kuyingozi sasezulwini mazixoshwa ziza la phansi emhlabeni, zaluza ubungelosi. Lithi iBhayibheli bahlwithwa amandla and then bangabe besaba ingelosi zikaNkuluNkulu, but baba ingelosi zobumnyama. Now nayi into abantu ekhaya kumele siyigade. Beyingelosi zomnyama, characteristics of them being angels behla nazo, njengokwazi ukuthatha enye iform, njengokwazi ukushintsha. Ingelosi can appear, ngingavela ingelosi umuntu ophelele, ingavela ingelosi in my form as well. Alright, now mbambe exosho babe amademoni, laba leyo appearance yabo ukwazi ukuvela in different ways beyamademoni behla nako. Now lapha emakhaya kuyenzakala uthola ukuthi umuntu avuka athi, "Ngiphupha umkhulu, umkhulu befakele la bhanshi lakhe li brown lelena akade ligqoka njalo," and all the kind of thing. You find ukuthi the evil spirit, the demon, ithathe iform ka yakhe umkhulu, right? So it's answering leya part leyana yamadlozi ukuthi ube careful, very very careful, ukuthi nalaba othi yilabantu ucabanga ukuthi ibona, akubona labantu ucabanga ukuthi ibona. Now that's question number 1. Question number 2, khona question eyadlula about iSabbath. Yes, about iSabbath ne Sunday, ukuthi ngempela kukhonzwa, kumele kukhonzwe kanjani, kukhonzwe nini and all that kind of thing. Now it must be made clear, I think kwenye yama episode khona la engezokhona ibekwa clear ukuthi uNkulunkulu uyena odale zonke izinsuku, so noma umuntu angakhonza noma engazi ngaluphi usuku, right? But let me explain la kwi Sabbath ne Sunday, right? ISabbath ne Sunday, uJesu mayefikile, uJesu semhlabeni eshumayela, ubeloke accuswa abapriest nababhali ukuthi wenza kanjani imangaliso on Sunday or on a Sabbath day. Sabbath day akumelanga. Ngelanga uJesu uyadlula nabafundi bakhe, bakha ukolo, bahamba bayawudla, kuvela amaJuda, athi amaJuda, abapriest nababhali bathi, "Hey, manje labantu bakho iSunday, iSabatha namhlanje, akumelanga ngabenza lento abayenzayo," and all the kind of thing. uJesu in chapter 12 in the book of Matthew uyibeka clear le ndaba, uthi, "Mina I'm the Lord kwiSabath. ISabath usuku engalidala mina, nginguNkulunkulu ngaphezulu kweSabatha, usuku as a day." So now I cannot then be bound by usuku engalidala, nginguNkulunkulu. I'm God above, I'm the Lord above the Sabbath. This is chapter 12 in the book of Matthew. Now why then? Because like kwenzakala leli phutha le later in the book of Colossians chapter 2 verse 15 and 16, uNkulunkulu usebenzisa uApostle Paul ukuthi ayichaze le ndaba, ukuthi hayi, kungabe kusababikho okuaccusayo nokubeka noma okujajayo ngamalanga. Are we together there? Now, but let's come to a Sunday, right? ISunday, why siye enkonzweni on Sunday? Siye enkonzweni on Sunday because lithi iBhayibheli ngosuku lesithathu, on the third day, uJesu uwavuka kwabafileyo, ubethelwa on Friday, right? And then Saturday iSabatha, bekungenziwa lutho and all that kind of thing. Bese lithi iBhayibheli in the book of John, on the first day of the week. So isabatha mali usuku lika 7, iSaturday usuku lika 7 ngaleli calendar, the Hebrew calendar. Mali usuku lika 7, shuthi first day of the week will be iSunday. So on Sunday, abazalwane nje babe enkonzweni every Sunday, we are celebrating the resurrection of the Lord. He was raised on the first day of the week. That's what the Bible says. In as much as even the appearance of the Lord in the book of Revelations, lapha chapter 1, uNkulunkulu mayivela kuJohn, uthi John ngosuku lwenkosi. Ever since that day, nabo o Maria Magdalena bebuye ethuneni, bezo ethi uJesu, "Hambani nibatshela ukuthi ngivukile, sohlangana eGalile." Now at that very from that day, bonke abazalwane balicelebrate lolo suku. Abafundi bona uqobo, the church of that time, baqala bagubha, bathi usuku lokuvuka kwenkosi, and then they celebrated. So every Sunday, as a child of God, as we go to church on Sunday, there's nothing wrong with that. We go because it's the day of the Lord, the day of the resurrection. We're celebrating the resurrection of the Lord. Now makukhona oya enkonzweni mhlambe Friday noma oya Saturday, akanga judge laba abanye, akanga accuse abanye. Akekho futhi okumele athi ku wrong ukuthi nina niye on Sunday, kumele kiwe ngesabatha and all that kind of thing, because if they continue to do that, they are still carrying the spirit esasiphethwe abapristi nababhali be accuse uJesu. The other day baletha umuntu onesandla esigoqekile, alright? Bathi uJesu, lo muntu lo, uJesu uyamlapha lo muntu lo, uyamdelivera lo muntu from amheal from that hand, and then bese bethi laba, "Bheka, on a Sabbath wenza uyasebenza," and all that. Athi uJesu kubona, "Yini okuhle ukuthi ngenze into enhle ngesabatha kunokuthi ngiplan ukubulala umuntu ngesabatha? Ngoba nina niplan ukubulala mina, and it's a Sabbath day." So ke indaba leyo nje kumele ibe clear kubazalwane. Be free with that. And nalaba bayayo on Saturday, right, phela mabenga accuse abaya on Sunday, all right? But if beba accuse, they are still carrying the spirit saba priest nababhali leso be accuse ngaso uJesu throughout, because portion of the accusation kwakuthi uyablasphema uJesu, wenza imisebenzi on a Sabbath day. So he is God, he is above all that. Those were the two questions. Sorry, makhona salayo. The last one khona abathe iBhayibheli lafika nabe no ngazi ubani bani brothers 1730 1737 and all that. That's not true. Bhayibheli 1737 lalina more than 1500 years labhalwa, so akubona ababhala iBhayibheli. It's just a lie nje abantu bebekhohlisa abantu emlandweni. Those were the three questions I wanted to run through. Cabanga ukuthi uyiphendule kahle, baba Ntuli. Asingene kwi-testimony yakho, uthe uyakhumbula ukuthi awugcine kuphi. Oh yes. And then well, oh God. Ngiyafaka laphana, uNkulunkulu uyangivusa with the clip of the hand, and then ngivuke the ngalesi sikhathi ngizama ukuphakamisa amehlo ngibuke ubuso bakhe, and then I was destroyed and then I died there. And then immediately after that, uNkulunkulu, after a long cry that I cried, and uNkulunkulu uyangivusa. Now mayengivusa, angibange ngisakwazi ukuphakamisa ikhanda. Ngangingasafuni vele nami ukuthi ngiliphakamise ikhanda to try and look anything higher than i-level yokubuka kwamehlo wami. So I walked again. uNkulunkulu, saqhubeka ke sahamba. We ended up there. Saqhubeka ke sahamba. Now emva kaloko asibange sahamba ibanga elide kakhulu. Right, sahamba nje ibanga elingabanga lide kakhulu. I started hearing i-worship yasezulwini. I started hearing angels worshiping God as we continued to walk. Now as we walked a few steps, few miles, I won't say steps, few miles, uNkulunkulu, that is when angitshela ukuthi ubani at the time. Usethi uNkulunkulu, "I am God." Uthi kumina, "My son, I am God, the creator of heavens and the earth. Lift up your head and see heavens." Now ngampela that is the only time, and nangalesikhathi ngiphakamisa, wathi mayikhuluma, ngoba after i-resurrection ngangingasekho kulawa amandla lawana, but wathi mayiqala ekhuluma ethi, "My son, I am God, the creator of heavens and the earth," ngabuyelwa amandla esimangaliso. Wayesethi kumina, "Lift up your head and see heavens." Ngaliphakamisa ngempela ikhanda, ngabona, ngawabona amazulu. That's the very first time ngibona heavens. Now ngiwabona from the outside. Ngiwabona, they were like ama components, a sizable size yama components engangiwabuka, and ayengena nto yewabalansisile, ayimile on earth, but they were standing there very, very solid on earth. And then ngathi mangasikhathi ngibheka, sisondela kuwona amazulu. Wayesethi uNkulunkulu, "This is the first heaven." Wathi yena mayikhuluma, izulu lokuqala lavuleka iminyango. Yes, lavuleka iminyango kanje. Wathi nje mayithi, "My son, this is the first heaven," izulu lokuqala lavuleka iminyango kanje. Ngalibuka. Now sengimi ke manje la phambi komnyango wasekhaya ezulwini, ngimla ngaphandle, ngiyabuka lapha, lavuleka izulu. Biggest surprise, biggest surprise, one heaven is so huge. One heaven is big, humongous, likhulu izulu elilodwa. Lathi malivula izulu lokuqala, ngathi mangiphamisa amehlo ngibuka phakathi, likhulu izulu, njengoba usuke ubuka umhlaba la kuphela amehlo akho, likhulu izulu. In as much as mangase abantu emhlabeni bonke abaphila emhlabeni, even abaphile before, mangase bonke abasindiswe, bonke bayoya ezulwini and there will be no traffic. It's so huge. Likhulu, likhulu. One heaven, it was so huge. Now, I looked at that very first heaven. Nayi ke into yangimangaza. Mangibuka on my right, I saw the throne of God in heavens. Bheka ke. Ngihamba, uNkulunkulu ngibambe ngesandla la. I-voice mayikhuluma was talking from top now, not from the side. Now usethi ke mangiphakamisa amehlo ngibona isihlalo sobukhosi. Mangibona i-throne, ngiyabuka, kwakukhona owehleli kwi-throne ngalesikhathi ngiphakamise amehlo in the first heaven, but lo wayehlezi kwi-throne was covered with smoke, with white smoke, right? Angikwazanga ukumbona. Yes, ngikwazi nokuthi mhlambe ngingamchaza ukuthi wenjani, but he was covered in smoke. He was sitting the throne, it's so amazing. In that throne there was also some white in it, all right? But it was a golden throne, was so huge, beautiful, so very, very powerful, but was also in it there was also a portion of white in there. And then I saw the throne, I saw angels, I saw the archangels, I saw cherubim, the cherubim as dumisa day and night and all that. I saw all of them, and angels are not they're not equal mawubabuka, even in size. Akhona, zikhona ingelosi eziningi vele eziyisize efanayo at the time, but there is those ezibizwa ngama archangels and nalawana ama cherubim lawa adumisayo laphana, hallelujah every day and night and Hosanna, you holy, you holy, you holy all the time. Lezi uIsaiah, prophet Isaiah khuluma ngazo. I saw them there. Now it's so beautiful in heaven. It's very, very beautiful. But in that first heaven, on my left, far left, far left, I saw fire in there. I've heard another man a long time ekade ekhuluma ukuthi kunesihogo sezulwini. No, asikho ezulwini isihogo, but I saw fire. I think maybe it was the confusion with that fire. I saw fire in heaven on my far left, was not near the throne, was far left there. I saw that fire, umlilo. Now uyawubona ukuthi akuwona umlilo nje ongawubona noma kuphi, umlilo olunye uhlobo lomlilo, lo mlilo engawubona in heaven. Now lo mlilo loyo, ngathi mangisabuka khona nami ngisazibuza, ngale kwawo kunendawo iyaphela indawo. On the other side iyaphela indawo, as in like isiwa, but angizange ngibone ngale. But ngesikhathi ngibuka ngabona, oh, lapha ngase ngiyibona indawo ukuthi iyaphela ngale, right? There is that fire. Now ngathi ngisamangele lapho in that fire, yila khona engaqala ke ngachazelwa. And then the voice said to me, many things were explained, but about that fire is the fire that Apostle Paul akhuluma ngawo in the book of First Corinthians chapter 13, verse 13, if I'm not mistaken, chapter 3 verse 13. Chapter 3 verse 13, Apostle Paul uthi imisebenzi iyothathwa ijikijelwe emlilweni ukuthi testwe ukuthi ngabe imisebenzi yangempela yini. Bese uthi Apostle Paul nomnikazi womsebenzi, if umsebenzi ungena value, nomnikazi womsebenzi uyodluliswa emlilweni njengoshayo. That's chapter 3 verse 13 in the book of First Corinthians. Now I saw that fire. I saw that fire. And the voice said to me, abaningi ngeke bafike nala in that very first heaven, even in that very testing fire to test the works that are given to the church today. Now, many things were made clear to me. This is very, very urgent. This thing engizishare manje was also made clear to me, and it has been made clear many times. I remember even when I was taken to hell, I've been to hell a number of times. When I was in hell, this was also made clear to me. Now, that in that very first heaven, the message was straightforward to me. The church, the church, the church. It's true, God loves the church. The church is the body of Christ and everything, everything. The church. The Lord is not pleased ngebandla. Akajabulile uNkulunkulu ngebandla. uNkulunkulu kunento eyi-1 eyenziwa ibandla uNkulunkulu angayithandisisi. And I thank God lately God has also told me ukuthi. Ibandla is now beautiful, looks beautiful. Like even the dress code and the, yes, yeah, there is a lot of change at church, all right? But the Lord is still not pleased with the church. Why is that? Plus 2000 years ago, the church was sent. Uthi Jesu sekhuluma nebandla lapha in the book of Matthew 28, verse 18, 19, 20. Uthi Jesu, "Nginikeziwe amandla emhlabeni nginikeziwe amandla ezulwini nasemhlabeni. Ngakho ke hambani niyokwenza nishumele ivangeli kuze kufike ekugcineni komhlaba," kusho uJesu. Utshela bani? Ibandla. Now, uJesu ke today uthe ebandleni, "It's true, nginithumile for more than 2000 years now. Ubani uthe hlalani phansi?" The Lord is not happy. The church is seated down. The church does not do what the Lord did. Lord Christ Jesus walked the streets. He walked places. He entered houses. He did, in as much as there is even wrong people who are not preaching the gospel of God, of Christ, who are entering houses. Now the church is a big risk. Is a big risk. Libandla asali. When God speaks about the church to me, it was first time ngimbone ngajabulile. It was very first time. I've seen the Lord Christ Jesus a number of times, but that time when he spoke about that, it was very, very sad in his heart. And then the church is not in the right standing. The church is not in the right position. The church has been taken out of position. The church has been made to sit down for no need. The church has been seated down. Bazalwane bayasindiswa, kuphela unyaka ihlalisiwe phansi 2 years, 3 years, 4 years. Ngihlangane nabazalwane abana 20 years basindiswa. They have never even led one sinner in a sin prayer. And uJesu uthi, "Njengoba mina ngizireveale kunini, ngizirevealele laba bantu engibafele, laba engibethelele bona, abantu abasekulahlekweni." Now as he came, when he came on earth, he came for the lost, not for the church. And then now today the Lord is not happy. This message is urgent, please, and be very much careful. Any person, because this is an instruction of the Lord. Uthi uNkulunkulu, Christ Jesus, "Go therefore and preach the gospel till the ends of the earth." Now, lo ohlalisa abantu phansi is anti the instruction of Jesus Christ. It is true, kumele fellowship. We must meet and fellowship and train and get a training and be sent out. There's no need for us to be locked in there in a closet. Why the church is doing that? Now the Lord is not happy. This is very, very urgent to the church today. It's true, the church is coming right, and then as I've said, Dress Koga, code, yeah. Yes, the dress code and everything. Uthi Jesu, "That dress code, I've been preparing you because bengingafuni maniphumele emigaqweni ningihlaze, bengingafuni ukuthi maningene ezindlini zabantu nikhuluma ngami ningihlaze. I've been preparing you. It's me preparing you so that maniphuma niyoshumayela ivangeli nibe presentable, ni represent izulu. I am Christ Jesus." He made clear that. That was made clear in the first heaven. That was made clear to me in a number of times by the Lord. And please, please, you will remember me. You will remember me when you read the scriptures. Ubaba Abraham, lithi iBhayibheli, he became a friend of God. He believed God and then wacreditwa ngaloko as righteousness. Ubaba Abraham, he believed God and then now why yini ubaba Abraham ayibelieve uNkulunkulu? Ubaba Abraham wabelieve uNkulunkulu mayethi uNkulunkulu, "Abraham, go therefore, I will show you the land engikuyisa kulona." Namhlanje uJesu uthi ebandleni, "Go therefore and preach." Ibandla lifuna ukumbelieve. Ibandla lifuna ukuhamba. And baba Abraham wathi mayesho kanjalo uNkulunkulu, wathi uNkulunkulu, "Phuma ezweni lakini uhambe ezweni ngizokubuza." Wasuka Abraham wahamba. Ever since that time, even before baba Abraham, baba Noah, for that matter, uNkulunkulu mayekhuluma naye, baba Noah kazange ahlale phansi, wasukuma wahamba utshela 120 years etshela abantu ukuthi no, kuyeza umcolo wakhe umkhumbuzani, this and this and that, repent and all the kind of thing. And then all of them, the whole Bible, bahambile bonke. So lokakuhamba kaAbraham, if uAbraham wamkholwa uNkulunkulu waseyahlala kodwa wangahamba la athunywe khona, uNkulunkulu wayengeke, uAbraham wayengeke accreditwe ngokuthi that is righteousness. So the church today, nakhona futhi akuyona ifault yalo ibandla, lento yamoshakala kobaba bebandla in the history of the church, all right, when the gospel of sitting down and all the kind of thing was preached to them, all right? Now today uNkulunkulu uthi, "No, time up, I'm coming back soon." It's true. It's very true. It's very, very true. The Lord is coming back soon. Anytime. Sila studio, anytime. Anytime. Anytime i-rapture izokwenzakala. Now, sadly, the church, most of the church may be left behind. Why? Because ibandla lifana nomntwana ombizayo umnikeza imali yesinkwa. Uthambi yongithengela isinkwa esitolo mntanami, athathe imali ahlale phansi. Masisindiswa, lithi iBhayibheli, sigcwaliswa ngoMoya oNgcwele, sinikezwe spiritual gifts. Abesethi uNkulunkulu ngale spiritual gifts avela kumina uqobo lwami, avela ekhaya ezulwini, ukuthi nikwazi ukusebenza imisebenzi kaNkulunkulu and all that kind of thing. It is not the church, is not the light of the church. The church is not the light of the church, it's the light of the world. So it doesn't make so much sense ukuthi sizolokhu siyi-light to one another all the time at church every Sunday. Asenzi lutho even during the week. We don't go to where we are sent. We are sent to the lost. Christ Jesus came for the lost. He came for those ababe captive. He came for those ababegqilaziwe and all that kind of thing. Now, today, the church must hear this, please, and hear this clearly. It is not an attack to you. It is not an attack to you, but it's an instruction of God. It is not my suggestion. It's nothing to do with me, but it's the instruction that comes straight from God. And a person who stands against this is a person who's standing against God. I'm not speaking of my own. I did not send myself. And a person who does not, I also humble myself, kubaholi, please. Abaholi, do not stop. So be careful la emakhaya bazalwane. Abaholi, with the humbleness, with every kind of help. Nami I'm available. We run workshops and all that. Ngiyazi nezinceku futhi zi available. Ibandla kumele train, the time has come. Ibandla kumele train, ibandla lihambe liye kubantu abalahlekile so that the church may preach the gospel. And lo ozobe vimba ibandla ukuthi ibandla lingayi kubantu abalahlekile. When I talk like this, I'm not saying ukuthi bonke abazalwane kufuneka baphume ngemibhobho baye emgaqweni. Mangikhuluma kanje, angisho ukuthi bonke abazalwane babefundisi noma bawo pastor. No. But bonke abazalwane banikeze i-mandate yokuthi go tell them about me. Go tell them that I love. Some of us sizokwazi ukutshela umuntu oyi-one, maybe ngihlangana naye eshop noma ngihlangana naye, oh, some of us, a group of people, some of us kwifamily eyi-one, mangigogode endlini bengivulela ngingene lapho. So the church must, that must start at church. And you wonder ukuthi why ibandla lisaba kangaka, why livalelene laphana, yini le eningangaka. Now look at this. Now uSathane ke, seeing that, wathatha izwe uSathane, wathi laba into abayithunywa bayenzi, wathatha izwe walifaka ebandleni. Now ibandla line problem manje ukuthi lapha phakathi kwenzeka izinto zasezweni. Why? Because aliyanga la elithunywe khona ibandla. It's very important, it's very important. I was also reminded there about a number of scriptures. One scripture that was quoted to me is the scripture that is narrated by Christ Jesus himself. Uthi Jesu, umaster ubena abasebenzi abathathu and then he left, wabanikeza amathalente, omunye wanikwa 5, omunye wanikwa 2, omunye wanikwa 1. Wahamba umaster. Mayebuya umaster, abasebenzi bafika, izisebenzi, abazalwane bonke lapha la bobathathu lapha. Mayebuya umaster, uJesu lapha uxoxa ngaye, uyena vele umaster lo waxoxa ngaye lapha in the book of Matthew 25. Uthi uJesu, then umaster wabuya. Mayebuya umaster, lesisebenzi esinikeze 5 talents sabuye, said, "Master, you've given me 5, here is 10." Athi, "Well done, good and faithful servant." Amfake ngaphakathi. Uyayibona indaba yefaith kababa Abraham ayisali nala. "You, well done, you good and faithful servant." Umntwana ngempela wokukholwa, umntwana wefaith, get inside. Lo wanikezwe 2 talents, "What, master, you gave me 2, here is 4." Wathi uJesu, "Well done, ngena ngaphakathi." Lo nikezwe 1, lo nikezwe 1 wavele waya deeper, wakhuluma izinto, secrets of heavens. Lo nikezwe 1 wathi, "Master," bonke abakhulumanga, bonke bathe, "Master, unginike 5, nayi 10, unginike 2, nayi 4." Lo nikezwe 1 wathi, "Master, ngiyakwazi ukuthi uyindoda elikhulu, uvuna la ungatshalanga khona." That's very deep for le servant, ekuprove ukuthini wayelazi izwi likaNkuluNkulu lo, wayazi nanama revelations lo, exactly as abazalwane namhlanje siyalazi izwi likaNkuluNkulu, silazi ama verse, left, right, everything about the word of God. And then uthe mayisesho njalo, bese "Master, ngiye ngasaba, ngathatha leli talent unginikeze lona, ngaligqiba emhlabeni." Wagqiba into engagqitshwa, wagqiba into eyivele ezulwini, wagqiba into eyiphilayo, wayigqiba life lezinto isihluko esingakanani, wayigubhela umgodi into ekaNkuluNkulu, ziphila kuye, ziyigift evele ekhaya ezulwini, wayigqiba life. And uyasho kumaster ukuthi, wathi umaster, "Angizwa, uthini?" Wathi, "Manje bengike ngabanje over this and this." Wathi, "Hey man, uvila ndini." Siyifunde ekhaya, is from chapter 25, verse 14 to verse 30. Athi umaster, "Vila ndini." Amavesi alandelayo athi kwaleli talent lalikeni lahlwithwa, linikezwe laba abanye, wathathwa yena, abazalwane bonke lapha, wathathwa lo mzalwane, wajikijelwa ngaphandle, bese lithi iBhayibheli lajikijelwa khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. So now ibekwa uJesu yena uqobo lwakhe, the Lord. So it's a very dangerous thing ebambe ibandla. Please, ibandla, come what may. We must walk. We must walk for the Lord. We must go where we are sent. We are sent to the lost. We must go. As I've said, ukuthi emabandleni kumele aqala ama programs ku train. Akumelanga ube khona umzalwane ongakwazi ukuhola isoni ngokwamukela uJesu. Akumelanga. Salvation is a gift that comes from God. And this gift comes from God our Father. How come ukuthi wena igift evela kubaba wakho ukwazi ukunikezana ngayo? How come? So every child of God, all believers. Now, uthi uJesu noma ngakuthiwa ningakwenza lokhu kunye, but the ukugcwaliseka kwe righteousness kunina. Today we are living holy lives. Is good. Holiness is 100% good. UNkulunkulu uyifuna njengoba injalo. But uthi uNkulunkulu, njoba ngifuna niphile kanje, nginipreparele ukuthi nihambe niyongirepresenta laphana. Angifuni niphile kanje, nihlale la nibhekane because makuhamba vele isikhathi kuzokwenzakala ama problems. Abantwana baka-Israel, for your information, Brother Chris, abantwana baka-Israel babewazi umthetho kaNkulunkulu, even nokugqoka kwabo babeyenza izinto ngendlela efanelekile, right? But came a time where they did not respect the instruction of God. UNkulunkulu wabanikezela kwinkosi yamaSyria, wabanikezela kuNebuchadnezzar, bahudulwa ngamahashi, behudulwa phansi. Babegqokile vele ngendlela yokuhlonipha uNkulunkulu, beshuqule emakhanda, nezingubo zabo zizinde zifika phansi, imizimba yabo ihloniphekile, but bahudulwa bayiswa le ebugqilini for 70 years. Why? They did not respect the instruction of God. Uthi Jesu, 2000 years ago nginithumile, you still seated even today. It's a very, very sad thing. UNkulunkulu akajabulile ngayo. It was made clear to me. That was in first heaven, and then many things were shown to me, Mr. Chris, many things were shown, yes. Angithi bawumntuli ngoba sinamaphathi nje. Ufuna ukuthi uhambe nayo, usitshele ngawo wonke lama heaven, so ungayijumpi ngokuthi ubone isikhathi. Oh, yes. Sizoyivala bese uqhubeka Oh, futhi. If maybe you're gonna end up to second or third heaven, then We will cut when there you come and, back, oh, you praise the Lord, continue, praise the then we Lord. go back to experience of in hell. Oh yes, baba. Oh no, wonderful. You can see speed engihamba ngaso namhlanje. Ngathi Ferrari. So, yeah, Press so down. Yes, yehlisa umoya. Okay. No, it's fine. Lesikhathi It's okay. sonke. Yes. Now, in that way, please, please, the church must know this. It's clear. It's not good in the heart of God, and God wants this done. And uNkulunkulu, Christ Jesus our Lord, is coming back soon, and He's coming for the church. Now the church is filled with the Holy Spirit of God. Bese lithi izwi asigcwaliswanga ngomoya wokwesaba, but ngomoya sound mind nomoya wesibindi. Now uzibuza ke question ethi, yini pho lesajwayele abazalwane? Even at church umfundisi makashumayela wathi, "Hey, kumele siphume siubona ibandla lonke lifaka amakhanda phansi." Now ingakho ke manje noma ibandla litshelwa ngerapture, lingena ovalweni ibandla. Alikwazi ukuthi lithi, "We cannot wait, we've been waiting for so long." Liyathuka ibandla makhulunywa ngerapture. Why? Alenzile kahle. The Spirit of the Lord tells the church inside ukuthi anikho in right position, anikho in right standing. That is why alina sure nebandla ukuthi kaze ngizohamba, kaze ngizosala and all that kind of thing. Because why? Alizange lenze ngendlela efanelekile. It's very important. This is the instruction of God. It is in the heart of God. Wadabula amazulu, washiya isihlalo sobukhosi. Mina ngizohlula ukushiya isihlalo seplastic enkonzweni during the week, even on Sunday, ukuphuma nebandla siholwe inceku ihambe, sitrain, we last train, sinikeza ama workshops and all that kind of thing. And then it's very much important. It is in the heart of God. We must go, the church, we must go. That was made clear to me in the very first heaven, very, very clear ukuthi the time has come, the church. All right, have you seen ebandleni one other thing uNkulunkulu ayireveal kumina that was revealed to John Taylor? Do you have you seen ebandleni ukuthi abazalwane ngalesikhathi sikhonza sikwi worship, right? We go on worship, siya kwi prayer no intercessors and all that kind of thing. Ngalesa sikhathi abazalwane be break into tears. Sinale into yokuthi it's true, basuke be on spirit and ziningi izinto esuke zenzakala. Let me tell you enye izinto esuke yenzakala. The Lord made clear to me, uNkulunkulu uthi in some other instances when they cry, i reality akukhali bona, kukhala umoya oyingcwele ohleli kubo, uyabubula. Uthi umoya oyingcwele, umsebenzi esengiwenzile lapha. Remember uJesu in the book of John 16, uthi uJesu umoya oyingcwele mayifika yena uzohamba ayezweni, afika convict izwe, uzoqwashisa izwe ngesono. Umoya oyingcwele akakangeni kubazalwane, mayifika uzoqwashisa izwe ngesono. So bonke abantu all over the world baqwashisiwe umoya oyingcwele ngesono. Now lo moya engcwele ngasikhathi sisindiswa bese ngena ngaphakathi kuthina, ahlale kithi njengesithembiso esenziwe uJesu to the church. Now ngalesa sikhathi when we pray, umoya oyingcwele ufuna ukuhamba uyoqedela umsebenzi awuqalile laphana when he convicted the world, and thina we made it hard for the Holy Spirit to go through us or to use us into reaching the lost people. So the Lord is not capable of that. Now, the church is a disobedient church. That's what Jesus Christ said to me. They are so much disobedient. They don't listen to me. They didn't do what I've instructed them to do. And then I'm so very much remember, inkosi yaka-Israel yokuqala, Saul, nge-disobedient. A1. A1 disobedient. Uthi uNkulunkulu, lalela, obedience is better than sacrifice. Noma ungazenza zonke lezi ezinye izinto, but uma ungazange obey, zonke ungazenza nama sacrifice, wenze everything, uthandaze and all the kind of thing, but nge disobedient. Now umprofeti uSamuel uyakhuleka, khulekela lenkosi, Nkosi ngixolele. Uthi uNkulunkulu, hayi, lo muntu kade ngiqedile ngaye, ayisekho indaba lo muntu and all the kind of thing. So this is the thing that the church must be aware and kumele ingenzakala ebandleni. Please, we need to stand up. We need to go where we are sent. We need to go where we are sent. And then ke, in that very first heaven, many things were shown to me, many things were spoken. The main thing that was spoken, yiyo le, and it's urgent. Iyaphuthuma, iyaphuthuma, kuyona into okusamele abazalwane bayihlalele phansi, bayi-analyze, basuggest their suggestions ukuthi siyahamba, asihambi, sihamba kanjani, and sibe very careful. Lapha ngaphandle kunabefundisi ababizwe uNkulunkulu, kunabefundisi abangabizwanga uNkulunkulu. Now angazi ukuthi ngizoyibeka kanjani manje ukuthi laba bazovimba ibandla ukuthi liye la lithunywe khona. Be careful, they may not be coming from God. Laba bazo reject the instruction of Jesus. uJesu uthi, "Go therefore," bona but, "No, we sit down." Those are antichrist in disguised. So we must be very much careful. Makungenzakala ungumntwana kaNkulunkulu listening now, watching at home, please approach inceka. Ngisho ukuthi kube khona chaos ne disorder. We serving a God of order and kumele kube ne order. Please, as approach nabefundisi bethu, as approach inceka, sicela i training befundisi, please. Emabandleni asisukumeni. uJesu will see, he is there all the time. Noma usufika le ekhaya ezulwini, uzojesu uzokhala ke, "Nkosi, ngangisesontweni zonke insuku, ngangikhuleka all the time." Athi Jesu, "It's fine, I saw you, I heard all of that, I saw you, but you did not go where I sent you." Dax. I've seen all that. It's fine. I agree. I was there. I saw you. I cried, Lord. I cried. I fasted. I did this and this and that. Athi just, "It's fine, my child. That was good. But the main thing, mina engisuse emazulwini, dabula amazulu ngiza la emhlabeni, was to save the lost. So you did not do that." Now, that was made clear, Mr. Chris, and it troubled my heart. And I came back, the Lord said to me, "Njengoba kubonisele le ndaba, kuxoxele le ndaba, hamba uyobatshela." I've been walking for about more than 16 years now, meeting leaders. Some are leaders, abaziwayo, big leaders, talking to them about this very message, and they did not take it. Some of them, bathi ubani, ayikho leyo nto and all that kind of thing, for more than 16 years. And then lately, uNkulunkulu wathi, "Gather a few. Gather a few." Mangithi lately, ngikhuluma ngo-November last year. Wathi uNkulunkulu, "Gather a few and go to churches and proclaim this thing in front of everybody." And then I did exactly that. There were abazalwane bevela from different churches. We went there, sasiphethe ama, ukuzokubonisa the pictures the other time, sasiphethe the banners ezayibhaliwe ukuthi Christ is coming back soon, the love of God and all that kind of thing. And then lapho, Mr. Chris, I'm sorry, but noma ngeke ngisho amabandla nabaholi, kwezinye indawo sabanjwa ngeqhaphulelwa inkinobho lapho, saqhishulwa inkinobho lapho, kwathiwa kanjani? Sathi, "No, the message, the word of God, please set free the church, train the church," and all that. Some leaders were not, some leaders, but in some other churches rejoiced with us. And then I say to the church, please be careful of those leaders abavimba the instruction of God. Be careful of them. The Lord is coming back soon. And please, but with respect, asibacele nabefundisi, sicela abaholi, sicela i-training, sicela ukuprepare, sicela ukufundiswa ukuthi uhola kanjani isoni ukuthi samukele uJesu and all that kind of thing. It's very important in the heart of God. It's very, very important. Now, when we were there, those are the things that were shown to me. And then I saw the throne of judgment as well in that first heaven. Yes, all Christians, in actual fact, abazalwane ngeke sijajwe kanye nezwe. Sobe singekho equeuini nabantu abangasindisiwe, but nathi sizongidlula kwi-judgment. It's going to be a judgment also for the church, but sobe singaqueuile nabantu abangazani noJesu. Ibandla lizobe liqueue lodwa, yes. Sobe singabonani even ukubonana nabo. And then, but each believer, that verse engiliquotile, le First Corinthians chapter 3 verse 13, uMoya oNgcwele through Apostle Paul uthi each person, each believer. Amanye ama-translations athi amanye each child of God, each, hayi ukuthi ibandla lonke. Uthi hayi, ngoba khona nenye imistake eyenzakalayo, ube ngazi ukuthi ibandla, thina ebandleni ethi songena nomholi wethu uzibane sihola phambili, singene ngengoma, sishaye step ezulwini. There is no such. No, there is no such. Each, the word of God. Kuyayimela lo. Each, yes, each person will appear before the Lord, and then you will explain ukuthi why ugqiba the gifts of God, why ugqiba izinto ezinamandla, why do you do that? And then people will answer, the believers will answer. Into ebuhlungu, bakhona vele abazalwane bangeke baya ezulwini. So into ebuhlungu, even nakwi-rapture, that's a sad, very, very sad thing, and it's going to happen. Now, on that very night, we were moved, I was moved to another heaven. Now mangimile ke la, angithi ekuqaleni masize bengihamba kwi-crystal surface, mase ngimla ngibuka phansi. In second heaven now. I-first heaven, sakwi-first heaven. Mangimile ngaphandle kuyona i-first heaven, mangibuka phansi enyaweni zami, hayi, kwakungena surface. Yeah, ngangimile nje emoyeni, but it was solid. It was no, but there was no surface there. And then the Lord said to me, "My son, this is the second heaven." Right, mayisho njalo yena uNkulunkulu, izulu lelo akhuluma ngalo liqale livuleka iminyango, lithi yes. Now I saw, oh, Jesus in the second heaven. The second heaven, I was shown the elders. I saw the elders, Apostle John akhuluma ngabo in the book of Revelation. I saw the elders. Wow. I also saw the body, the heavenly bodies. Njengoba lithi izwi siyohlwithwa sinikeze imizimba emisha and all that. I saw those bodies. I saw those bodies. Nakhona amagama okuyichaza le mzimba awekho la emhlabeni, asinawo emalimini wethu, but I saw them. Now when you see the elders, when I saw the elders in the second heaven, I saw when they looked at me in the eyes, amongst the elders, by the way, these prophets, even Babu Abraham, they there as well, the saints, esifunda ngabe eBhayibhelini and all that, they were also there, some of them were also there. And then when you look in their eyes, this was made clear to me, ngathi mangibuka amehlo ama-elders, la emehlweni wabo, they were nations of the world for salvation. Elders, when I looked in their eyes, babe naleya concern in their hearts ukuthi, oh, izizwe zomhlaba kumele zisindiswe. Right, that is, yes, that is in second heaven. I was shown those things. Now, some of the things at this time that I share are the things uNkulunkulu athe ngiyishare, and some of those things are also in the book, and the things that are ezisencwadini are things futhi uNkulunkulu athe ngiyishare. There is loads and loads of things uNkulunkulu angibonisa zona. Ezinye at this time angikabi nalo ilungelo lokuthi ngiyishare, but these engiyisharayo yilezi uNkulunkulu athe hamba batshele these things, all right? And then ke laphana masiqala ngasekuqaleni sisajomba kancane. I wanted to thank abalaleli. Incwadi is moving so much, so much da. Yes, Mr. Chris is moving. Thank you, thank you so much, thank you so much. Bekumele ngiqale ngayo. Ngicela ukuphindela inamba yakho laphana. Yazi baba, ngifuna ukusendele because abanye bayafuna inamba yakho lapha kusho ngiyisave. Abanye bayafona bethi sicela inamba bese ngithi Ah, Jesus, ngibonile nakwamanye ama message khona bayicelile to you. Bangi WhatsApp, but mase ngibheka la, maybe more than 10 people Oh, abafuna Jesus. Yes, the numbers. But mangithenga into mathi ngiyi-check, ngithi yeah, ngathi but ngumthole. I will do it again. Yes, I'm gonna do. Uphinde ungi-WhatsApp ukuthi nayo inamba yami, then No problem. No, ngizobanika. I will do exactly that. Siyabonga kakhulu. Oh, incwadi, siyabonga kakhulu. There's a lot of sales, and thank you so much. The book is coming straight from God, and the books nje zibhalwa abangcwele about testimonies, they all good. They all good. I won't say it's only my only book by my own. No. uNkulunkulu, uNkulunkulu nakulabo abanga nawo mhlawumbe amandla, he will provide. He is God. Amen. Yeah, that omunye umzalwane wangifonela wathi, "Baba, kuyona incwadi le. This is power. This is heavens. Ngifunda la, I was taken to heavens myself." So it's a powerful book. Thank you so much. Thank you so much. Now in the second heaven, I saw, that is also in the book. I saw the elders, and mangibabheka the elders, they came together. Kwabona abantu abahlangana bekhuluma ngabo bese beyakubheka at the time. So they gathered, they spoke amongst themselves, and then they looked my side. And when they look at my side, I saw in their eyes nations of the world, concern ukuthi abantu kumele basindiswe, abantu bonke emhlabeni kumele basindiswe and all that. So that was the second heaven. The rest of what was in the second heaven is also in the book. There's lots and lots of things that have been explained in the book. And then on that night, the Lord said, "My son, this is the third heaven." Asiyeke third heaven. Now, oh yes. Yeah, third heaven, uthi uma ubuya siqhubeka kwi third heaven, fourth heaven, uzoshaya wonke ama heaven. Then the part 4, you'll do i hell experience. All right. No, it's fine. It's okay. It's okay. Yes, no, it's fine. It's fine. So I will come back. Amazing things. Ngazi ukuthi uyazi with that heaven, there's loads and loads of things that I'm looking to share. So ngifuna ukuthi, because namhlanje yabona ukuthi yes, impintshekile, so ngifuna ukuthi uma ushare na ungajahi. Oh yes, baba. Oh yes. Kahle usithathe usibeke, because kubalulekile ukuthi abantu bezwe lama experience be futhi ba understand, khona umuntu uma ethi into akayenzi kodwa kube ukuthi uyi understand. Exactly. Asirobhe babuntuli. Ngeke, that will be unfair. That will be unfair. That will be very unfair. Iyongishaya nami uNkulunkulu uthi hey wena ngakunika. Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. That's very true. That's very, very true. That's very, very true. We rather just give it time. Yes. Sihlale kahle phansi, sithathe sibeke futhi ngokwenzeka from third heaven. Siqede sibuye siye kwi experience paradise. Been to paradise. Yes. You've been paradise and hell. Yes. So sizobona maybe ngagcina sifike na part 6. Oh, yes. No, it's not a problem. It's not a problem. Yes. And then lana ke kwilokhuzana when I was doing the questions, ingakho bengithi siqale ngawo so that kungasale into ngemuva. There was that question about the tree. Remember last time I spoke about the tree. The tree in the Garden of Eden. The tree was more spiritual than the ordinary tree. Yeah, that was very, very many listeners and believers and people at home asked me many questions about the tree. That was the third question. The tree was more spiritual than it looked to Adam and Eve. And then when they ate the tree, is true. The first thing was them being naked. But so wonke umuntu ongagqokile celebrates that victory kaSathane when he robbed Adam and Eve when they ate the tree. So that must be clear nje. Even noma umuntu okholiwe ebandleni, noma umuntu wasemhlabeni, umuntu nje oyiphilelayo, because yes, yeah, that was the outcome of that's the first time in history of a human being sibikelwa in the Bible ukuthi umuntu wayibona engasagqokile. So the very first nakedness. So we must tell people out there ukuthi noma ungathi wena uveza a little bit of the skin or kuyi fashion noma kuyi style, it is the celebration of the victory of the devil in the Garden of Eden. Awuvezi skin lamabhuku adabukile. All those things, they must come to an end. All those things. Umuntu nje uphila isitayela somuntu, akumelanga sibe nqunu. I-nakedness yomuntu nje. Right? Yeah, akumelanga umuntu nje ustall. Yes, umosisi ama short naked ukuveza a little bit of skin and all the kind of thing is celebration of the devil. Nama short uma umfana wamntuli. I will say mostly with the ladies, yeah, with the ladies it will be very much safer. Emadodeni babutoli. All right, let me make clear this. Yeah. Ebandleni please. Yekela ufika ngeshort ebandleni nangama vest ebandleni indoda. Hayi nendoda, no. But mawusekhaya roaming around. But I'm going to say this again. Wonke umuntu ongagqokile celebrates the nakedness eyayenziwa ku Adam and Eve. Let me make that one clear. Wonke umuntu ongagqokile. So wonke umuntu ongagqokile kumele kube lesizathu mhlambe sokuthi ngoba uyageza, mhlambe kuyalinganisa, noma mhlambe kunabantu abashadile, abashadikazi and all that kind of thing, just you know. But ukuba naked, first nakedness yomuntu, isitayela somuntu emhlabeni was done when the devil tricked our ancestors Adam and Eve. Ngiyayigqoka neshoti bamuntu mangisekhaya. A child of God, please, I will ask you not to do it. A child of God. A child of God. Yes. Yes. Confused. Yes. I'm yes, short. Yes. So, Uti, the nakedness you are celebrating. Yes, the first nakedness. Angithi masizwe ngobunqunu bomuntu, a human being. Kwenzakala lapha ngalesa sikhathi. Bedla isihlahla lesi uNkulunkulu ayethe bangasidli. So then the Bible says bathi bayibheka, bazibona sebenqunu. So umuntu ozo, njengoba ngisho ukuthi ongabanqunu ingalezo izathu, mhlawumbe uyageza, mhlawumbe abashadikazi and all that, noma uyashintsha, uyaqoka impahla and all that. So but nje worse at church obhuti bangafaka even ama vest at church nama short at church. There is no ways. Oh, angithi khona engididayo. Yes, please. Ngoba bengitshela ukuthi uAdam noEva vele Babevele bewusheleni. Oh, Let me explain. Yes, let me explain there. Babegqokile. Yes, let me explain there. UNkulunkulu, yes, mayebadala uNkulunkulu Adam noEva, uthi uNkulunkulu asenze abantu ngomfanekiso wethu, basifuze and all that. So Adam noEva mabedala, bebekwa lapha ensimini yaseEden, they were covered by the glory of God. They were the likeness of God, so they were covered. That is why nana nabo babengaboni ukuthi banqunu komunye nomunye, babebukana kaso and all that, because why? They were covered by the glory of God, the garment that God gave to them. IBhayibheli langasixoxela ukuthi what was the color of that glory and all that kind of thing. But now nayo into lisixoxela neBhayibheli, lithi iBhayibheli immediately bedla isithelo, bathi bayayibheka, bathola sebenqunu, babaleka, bagijima, bakhatha amahlamvu ezihlahla, bawabeka like kuma private parts and all that kind of thing. All right, so now that's where we come across, I'm sorry, kwezinye indawo for a short and all that, but that's the first time sihlangana nobunqunu bomuntu, umuntu enziwe wanqunu. That's the first time. And uAdam noEve, uNkulunkulu mabebeka ensimini yaseEden, babengekho nqunu. They were covered though, asibangasetshelwa the full details, but they were covered by the glory of God and in a likeness of God. Now wesike nayi into eyenzakala, Adam noEva mabelaphana, uthi uNkulunkulu busani, mayidala umuntu uthi busani and all that kind of thing. So umhlaba wonke, the title deed was in their hands. Ngaleso sikhathi bedla isithelo leso uSathana athe abasidle, kwakumele bengasidli. I said last time that was the tree of judgment. That tree, oh, Adam and Eva, they didn't know they even gave the title deed to the devil. They even gave. So it is only from that time where uSathane abakhona ne authority yokuthi enze izinto afuna ukuzenza emhlabeni. Seven continents, Satan, immediately after that occasion yasensimini yaseEden, Satan took seven amademon wakhe lawa wathembayo, ayidlakela ixoshwe nawo le, aphatha ama continents, right? I-continent yase-Asia, kwaba nedemon lase eliphethe i-Asia, right? Yes, accompanied by many demons ebarula i-Asia and all that kind of thing. Africa, Europe, all seven continents, they were then taken over by the devil. So I may as well say ukuthi the first colonist, umuntu wokuqala wacolonizer umuntu was the devil when he colonized Adam and Eve in the Garden of Eden. Mntu, one last question. Please. uNkulunkulu waye kanti mengedala uAdam noEva angazange abaphe ukuhlakanipha identify ukuthi okay, yabona lokuhlakanipha lokho ukuthi ukubona manje Bed. That's a good question, Kanda. That's a very good question. Sorry. UNkulunkulu mayebadala wabenzela lula, even more than ukuhlakanipha. Uthi uNkulunkulu, lalelani la. Idlani zonke izithelo la. Lesiyani ngasile. It's important to listen to God. That is a matter of listening to God and doing what God wants done. It's not a matter of wisdom. So it was even less than a wisdom, as you asking, kanti ukuthi wayengabeniki wisdom. UNkulunkulu wabenzela much more easier than the things ezingabizwa i-wisdom. Uthi uNkulunkulu, lalani la, ni free nina, njengoba nila yani free, niphethe futhi kuyonke. U-Adam no-Eva babethi mabeqhamuka amabhubesi ayishaya imisila kanje njengezinja, but the way ababe powerful ngakhona. Now uNkulunkulu wayesebatshela ukuthi hayi, lalani lana yodwa, everything is right, but lesa sihlahla kuphela ningasithinti. Instruction. That's the instruction of God. That's what the church is failing today. That is why in the book of Revelations, athi uNkulunkulu, in chapter 3, if I'm not mistaken, uthi uNkulunkulu, nina nicabanga ukuthi ni rich and ni poor. Ukhuluma nebandla lanamhlanje. Uthi nicabanga ukuthi niqokile kanti anigqokile. Why? Because aliyenzi le instruction uNkulunkulu abantu asinikeze yona. Go therefore and preach the gospel till the ends of the earth. Now uNkulunkulu ke gave them that instruction. So they were supposed to hold on to the instruction of God no matter yini eyenzakala nga that time. And inkulu damage eyenzakala there. Big damage. The whole land was taken by the devil. Now le futhi izosiza kwenye ama question eyayibuzwa abantu sometimes, but abantu before uJesu afike okanye before sizwe ngendaba, abantu babekhonza ini? Now this demons ebeseyibamba ama continents zaqala ke zayenza ama structures wazo nama teachings wazo to human beings, zaclaima futhi nokuthi zo uNkulunkulu. Ingakho sometimes down the line uzwa abantu abethi uMother Nature, wonke lawo madimoni ayiveza kubantu njengonkulunkulu babo abantu, but babengazi abantu bangaleso sikhathi. And then there's many things, and mawubheka abantu history, angisho abantu abamnyama kuphela, history nje in the whole world history, you see ukuthi, I man, these things azenzi sense. Ubona ama trace ezinto ezine disobedient eningi laphana okuthiwa kodwa ila ezivela khona. Like for instance, even i language, sometimes kunokhulunywa kuthiwa indoda ayideli, ilanguage isisho sesintu 1212, salalele kuthiwa umama, umuntu owumama akoneli. So usuyabona i distraction le, leli khali zokhiwa kanjani, indoda ayideli nomama ongoneli. So usuyabona ukuthi i language yona, but these were things ze destruction to intombi. Masikhula siyinsizwa kuthiwa, hayi manje usukhulile, hamba uyozingela intombi, zingela, right? Yeah, that was an act of the devil ngalesikhathi ehunta uEve down to deceive her. And zonke izinto abazingeli bonke ngingahlangana nabo, by the way, I'm also one of them, ngingazingela, yes. Yeah, inyamazane, yes, a long time ago, sikhula emakhaya. So everything that I hunted, I killed. Inyoni engangizingele sasiyibulala, ngithi sizoso sizidla, nezinyamazane sasiyibulala, everything. So siyabona ukuthi, hayi man, makuthiwa kuyozingelwa intombi, then sebeyinomama, sebeyama targets, sebeyama prey. And noma sethathiwe manje yilowo mzingeleli, baphinde bathi, hayi, noseyibambile akayo, noseyosile, noseyidlile. So siyabona ukuthi, hey, there is a lot of destruction laphana eyenzakalayo west lana kuma continents. Enye izinto, this one is nayo is destruction enkulu kakhulu. Usathane la kwafundiswa sabana le into ukuthi uma ubaba funeke ubethele umuzi wakho, qinisa umuzi, ngoba kwathiwa nje izinto zesintu and all that kind of thing. Let me tell you ukuthi ukuqiniswa komuzi kusuke kwenzakalani, and this is going to help you to understand ukuthi, hey, amadimoni ngempela angena kubantu afundisa izinto ezi very very dangerous to people. Now ngaleso sikhathi ubaba leyo nyanga le ifika la ekhaya, siyakhulunywa sonke lekhaya, siqimbe sithathe that lokhuza that situation yalaphana kwi defeat, sicatshwe la. Masicatshwe, kuthatha igazi lethu lixove ney'nsizi lezi ezimnyama, right? Bese le nyanga yenza lento kuthiwa isikhonkwane, right? Lezi zinto ey'fakwayo laphana lokhuzana, right? Siyakhumbula sasebumnyameni, kwakubethelwe emakhaya and all that. Leya into leyana izifakwe-ke lezi ayikhonkwane leziyana, they connect umuntu lo wala ekhaya nale mimoya elethwe le nyanga ukuthi izogada leli khaya. Kuthi mbheke manje bazana. Yes. So cishe fana ne SIM card or something like that. Ngazi. Yes, in network ukuthi labantu bala ekhaya, right? Bakwazi ukuthi le mimoya ezobagada, le ezobagada efakwe lenyanga, ingabi na ingabalwisi labantu, ngoba an evil spirit ayikwazi ukuhlala nomuntu in peace. Idemon alikwazi ukuhlala nomuntu natural nje, linjalo, alikwazi ukuhlala nomuntu in peace. Ikufana nalaba bathi, hayi, kuthiwe lo muntu usebenza ngemimoya, umuntu wesintu usebenza ngemimoya, ayikho yonke le nto. Ubani osebenza ngemimoya? Amadimoni ehlanini ezulwini thousands and thousands of years ago, wena ukahlangana sine 200 years bese kuthiwa usebenza ngemimoya. There is no such. Imimoya iyona esebenza ngabantu. Now ibe libetheleke leli khaya lala ekhaya, Mr Chris, hayi ngempela nalento ebesiklinya isasiklinyi and all that kind of thing, kade le madimoni, le mimoya egadela ekhaya. Sadly, abantu base next door abacatshiwe bona, sihlukaniswe ifence, angithi abantu base next door abaconnective kule madimoni afakwe la ekhaya, kuthiwa kubethelwe ngawo la ekhaya. Amadimoni lawo kubethelwe ngawo la ekhaya ayaphuma aye next door, afike enze all wrong things lapha next door. Ingakho abantu mabeyohlola, in most instances le nyanga abahlola kuyona ithi, hayi, umakhelwane wakho lo ngaphi, iqinisile, ngoba la madimoni lawa connect kuthina la as ifamily la ekhaya, awaconnectiwe kulabantu bala next door. So labantu bala next door vele bayabahlasela. So that is the scam usathane asidrawa lento isakazekile umhlaba wonke. Now that is why now uthola usathane those things mayezenza, he was gating the territory yakhe. Yes, efaka ama gate wakhe ukuthi kungabi bikho double bhayo lana, ngabikho and all that kind of thing. It's a very, very sad thing. Now sesivala, abe sethi uJesu, kuleli dwala ngizolakha ibandla lami. Khuluma ngaye, abe sethi uJesu, the gates of hell ngeke zikwazi ukulivimba leli bandla. So you ask yourself ukuthi leli bandla libe seliyaphi ehell lapha ya esigogweni? Leli bandla ngeke liye leli bandla lapha esigogweni. But imaphi lama gates of hell uJesu arefera kuwona? Urefera to the structures of the devil azenzile in the communities, ukuthi leli bandla leli ngeke likwazi ukuvinjwa. Leli yilona elizobe ligqabula amaketanga, lubisa zonke izakhiwo zikaSathane ey'ndaweni zokuhlala kwabantu. Ingakho uJesu ethi hambani. Now njengoba lihleli la, Sathane wathatha amagate wabeka la phambi komnyango webandla. So that's very much important ukuthi the call of God that the church must go, the church must go. And the scriptures are saying that, and the Lord made that clear to me. But abantu emakhaya, le ndaba zomabethela nokumabhande, yonke lento le, please run away from that. That's a very dangerous thing. Ngoba nakhona la ekhaya iyasho lenyanga mayisibethelile, ithi emva konyaka kumele kuvuselelwe. Yes. And then makuphela unyaka ngempela lamadimoni agadela azobe klinya abantu bala ekhaya futhi for ukuthi babuyele lapha enyangeni. So nje it's a very, very sad thing. In actual fact, lezo zona lezo zinto zomabethela and all that is part of ukuthwala. Ama families bangena soke i-orientation, ukuthwala, ukuthembela kwimimoya, nokuphilelwa imimoya, nokugadwa imimoya, nokwenzelwa imimoya izinto. So all these things destroy the very lives of the people. And uNkulunkulu ke besithi labantu laba abazofa bafele laphana, nina bandla maningabatsheli, igazi lalabana ngizolibuza kunina. Why? Because nina nazi iqiniso. uNkulunkulu ukhuluma noHezekiya ngelinye ilanga, uthi, "Son of man, hamba ubatshela, and then mawungabatsheli, igazi lapha ngizolibuza ezandleni zakho." So please, as a child of God, ungafuna uNkulunkulu abuza igazi lalaba bantu ezandleni zakho, please stand up and go. Why sisaba ngoNkulunkulu? Why sisaba? Nanama Bible siyawafihla on Sunday, asikazi. It's very rare ubona umzalwane eliphethe nje iBhayibheli eyikhululekele hamba. Why are we ashamed of God? Why sisabani? Yini lento esiyisabani? Fana nakudala ezweni khona lentombi noma lesoko kwakuyiwa kulona ebusuku kuphela, emini akuhanjwa nalo. Why are we doing that to God? We must be free with God. We must walk tall with God. We must tell people about the love of God. There's no need. We are not the light of the church, we are not the salt of the church, we are the salt of the world. That is why uJesu later besithi, but ubusawoti maphelele, ubusawoti buyalahla, abo busaba nasidingo, referring to the church. So please, church, let's stand up. Si well presented, presentable now. I mean, like ukugqoka kwebandla, it's true, with those very long skirts and holiness and holy life is beautiful. We want that. We must don't look back, don't look back. But that won't take you to heaven. What will take you to heaven is to obey God and to do the instruction of God. "Go therefore and preach the gospel to the end of the earth." Yes, that's the message that came straight from God. Siyabonga kakhulu, baba Ntuli. Ngicabanga ukuthi kusamele sike siphinde sikhulume nangendaba lento le ukuthi sothi umuntu usacrificeile ukuthi ku dangerous kanjani, because abantu abaningi ngathi bangenile kulento yokuthi umuntu uyasacrifice. Mhlawumbe abe nesonto elikhulu ke mase eqeda. Ngazi mhlawumbe next time mhlawumbe singakhuluma na dangerous ba. We will danger. Yeah, we will touch on that. We will touch on that, Baba. Siyabonga kakhulu. Yabo nje sithi nje ukukhuluma ngendaba eyikhindi, siyajabula ukuthi kube khona abantu abakhuzayo ngeyikhindi. Siyabonga kakhulu, babuthi. Yes, not a child. I mean, like even when you are a wife or rather you're a, yeah, umzimba wakho is for your husband. Oh, lento egqoma amabhamshoti. Aye, let me say this, Mr. Chris. Uma umama oshadile, labo baba bakwazi ukuthi ushadile, mabethi kuwena, "Hello baby." Right? Bayakuthuka. Bayakutshela life ukuthi noma ushadile siyazi ungalala na more than two men. It's an insult kuyena umama. But sadly, Kuyenzakala umama masekuxatshana uze sethi umama, hayi phela mina basangiboni, ungacabanga ukuthi abangiboni. Bamtshela Bamtshela lena, and it's an insult, it's an insult kuyena umama. So umama oshadile, well, umuntu is so very much spiritual, umuntu is very very deep. Umuntu mayethi uNkulunkulu laba mabeshada babanyamanye. Yabahlanganisa. Yes, babanyamanye laba, right? So kusho ukuthi mangibona unkosikazi wakho Ganda, ngibona wena, because wena uphila kunkosikazi wakho, nonkosikazi wakho uphila kuwena. Yabo, ithi kanjani lento? Yes, bheka ke danger ke, but I trust God njengoba usho soba na enough time another day. Bheka i-danger ingakanani, bese kuvela omunye ubaba athi uzoba ne relationship nenkosikazi kaGanda. So lo baba lo mayikhisana nonkosikazi kaGanda, ukhisana noGanda at the same time. Ah, hey, ngeke ngiloko. You see that? And then now, yes, and then now that is where manje sithola seku emhlabeni, hayi la kubantu bakithi kuphela, emhlabeni wonke. That is how imisebenzi yakhe uSathane. That is why now later kuvela abantwana aba confused. Umfana ufuna ukuthi uyintombazana, kazazi ufuna ukuthi, alright, le into ilimale lapha ya lo baba, lo mama nalo baba mabeshada babanyamanye. So mina mangikhisa lo mama lo oshadile, ngisakhisa leya ndoda. Now esibelethweni salo mama kuzo rotate a two men in her womb. Now may conceive a child in that womb, kule womb vele rotate two men la kule womb. So lengane conceive la is in big danger. So now such things need to be explained. I mean, kufika isikhathi aseyona ama secret, because noma sithi secret, kunamafoni namhlanje, abantwana abafunda izinto ey way dangerous than izinto esicabanga ukuthi bayazazi singabazali. So please, le ndaba nasemalokishini thu ushaya umunye ngestina nani nani, no, it's a trap, it's a scam. That is why today we got communities as confused, sinabantu aba confused, even nabo baba. Uthola ukuthi lo baba, njengoba ngithi, njengoba elala eqabulizana nalo mama, kunoganda kunkosikazi kaGanda okanye kunoMr Chris okanye kunkosikazi wami, kunami phakathi kuyena. So vele egazini lalo baba lo owenza lento, nakuyena kuzoba nendoda vele ephilayo in spirit kuyena, kuzoba naleyo feel eranayo la kuyena ukuthi okay, well. All right. So it's a very, very dangerous thing. In actual fact, from the onset, I will come back another day, we will talk about Ichama, Isoga. That's where you will see. And our young people, even grown-ups, need to be taught about these things because a human being is more spiritual than umuntu ecabanga ukuthi uyena. Umama, umuntu noma ngathi umama ewubaba, akanawo ama features kamama. Umama une womb. Khona le womb check odokotela nama gynecologist and all that. Umama also got a spiritual womb. So izinto ezi-spiritual ziyakwazi ukuphila laphana in the womb of umama. Makuthi umama kafundisekile kahle. So these things kumele zichazwe. So uGanda nonkosikazi wakhe, they become one. Nana naye uGanda mayephinda futhi ehlangana nomunye umama, lo mama olala noGanda kuyafana nokuthi ulala noGanda nonkosikazi kaGanda. So in your blood sekurana manje ubulili obubili manje bomuntu, right? So that is why there's a lot of confusion in the world. All those things are the things ezi-scam esifakwe usathane to people all over the world, all over the world, because abantu aba confused about their sexual life. Life is all over the world, hayi ukuthi abantu abamnyama kuphela. And ngalesikhathi bethi, hayi, ngizalwe nginjena, ngizalwe kanje. Hayi. Udinga i-deliverance ngoba vele laphana esibelethweni kwesinye isikhathi sikamama wakhe bekunaleya rotation yamadoda amabili and all that kind of thing, or rather more than two sometimes, all right? And then uSathane was trying to attack a woman. Uzonda umuntu uSathane, uzonda umuntu. Every woman olala na more than two men ungena kwi-department yama-prostitutes, every woman. It's just that yena nje bayi-two, but bakwi-company eyi-one in different departments. Uyafana nalo sisi simdlula laphana in town odayisa ngomzimba, nalo othi, hayi no, ngina nje umakhwapheni, uyafana, they are in the same firm. All these things kumele zichaze kubantu because izinto vele ezenzeka and they destroy communities, they destroy the purpose of God, they stand against the purpose of God and all that. That is why ebandleni, imijolo ebandleni akumelanga ibe khona, akumelanga itholakale. Ibandla ilona ekumele li light of the world. All the things uNkulunkulu akhuluma ngazo ebandleni kumele zenzakale accordingly, because ma ngalesikhathi sithi hayi, impilo nje, no, akuyona. Is those structures ezenziwa by the evil spirits when they took over the land from our ancestors Adam and Eve. So such things kumele zikhulunywe, zibekwe obala, zicace, zibekwe zibe so that sizokwazi ukuphila ilife efanelekile nelife ekuyona. Ngibonga kakhulu, Mr Chris. Hayi. Sikubona amaboya, babuNtuli. Siyabonga. Hey. Hey, siyabonga. Hayi, siyabonga. Abantu abafuna ukuthola incwadi bayithola kanjani? Incwadi singashiya again the affirmations, ama number ikhona incwadi ku Takealot. You order the book ku Takealot. Ikhona incwadi kwi Amazon, ikhona also incwadi through us. Ama numbers of order incwadi is 071 5888 670, 071 5888 670. Thank you so much again about incwadi. We are able to increase even the number yabantu esibanakekelayo, as I said last time. Yeah, and there is many things nje sikwazi ukuthi sizenze ezimsebenzi kaNkuluNkulu ekuqaleni besikade singakhona ukuzenza kahle. And then as you buy the book, you're sowing a seed to the work of God, and the Lord will definitely bless those. Yeah, next time ubuye ungiphathele, ngizothengela abantu ababukela eziwu2. So Oh, praise the Lord. ngizobawinisa laba bangakhona ukuthenga. So umuntu uyayifuna. So mawuza nazo, mawubuya next time uyiphathe, so nje benza kanjani ukuze bayithole? Mina ngithenga kuwe bese nginika bona. Two books. Ungiphathele 2 or 3 neyami. Yeah, uphathe eziwu3. Three. What about 4? Eh? Let me add 4 from our side. Oh, As we will buy 4 as well. Kanti ayithengi incwadi? Kanti James awuyithengi incwadi. Ayithi mina ngenza ama-side manje kwamuntu. James ayithengi incwadi. That I see. That So join the competition. Oh, praise the Lord. Sekhikhi lakho na nani nini. So join the competition. Yeah, No no. James, uphathele no James. Kusho ukuthi uzophatha incwadi ezo5, izomthengisa Five. ngani, khululeka. It's fine. It's fine. Mthengisa So ngani. the number sesize nayo, we will also buy that number. So nje ukuthi sifike ne-5, sizoza ne-10, and le 5 enye will be from us. We buy for listeners. Oh, asiyabonga. Yes, njengoba size ne-5. Yeah, thina sizothenga lezi eziwu5. Yes, Sizoba sizoza sowinisa ne-10. Yeah, 10 listeners. abayithenga. Yeah, it's a powerful book. It's a powerful book. Can't Another man wait, in England wafona wathi, is the man who wrote this book, is he still alive or is in heaven now? There's loads and loads of knowledge there. No, that's in nice that one book. ukuthi siyabonga. So siphathele eziwu5, sizoyithenga siyi-podcast, bese lezi 5 siyinike zonke ababukeli. Praise the Lord. Yeah, siyabonga ke. So babukeli, mayebuye babuNtuli, is that time ukuthi ke laba, but sicela ukuthi ube kuwa kubantu ukuthi ngempela bakhona uku-afford ukuthi babuNtuli bathenge incwadi. Kungabe umuntu ukuthi uyakhona. Laba abakhona ukuthenga incwadi abazithenge. But laba, Nkosi yami, ukuthi because asifuna ukuthi umuntu ethe mina nginalutho. Angikhona ukuthola There is a ukuthi. lady, a woman of God, osithumelele list yabazalwane enkonzweni. Wathi ngicela so much books. Ngifuna abantu abangaka ebandleni babe nalezi incwadi. And then this was one of the big orders ethengela abanye abazalwane ebandleni. Was very, very big. Sidinga abazalwane abakanjalo ke, kanti abazothi ibandla lami lencwadi liyayidinga. Chris, ubaba uNtuli akalethe mhlawumbe incwadi eziwu10, 20, singakujabulela lokho. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. So ay, baba uNtuli, sokubona ngokuzayo ke, ithi siphuthume. Uyabona Praise the simatasatasa, kwasho ngisho ngesiZulu, siyasebenza. Uyabona abafana bami bakwatile. Anginazi ukwatele, James. Angikwatanga. Kwatise na ukuthi ngithengisa incwadi. Ngikwatele, kwatele, ukwata ngemali, mali kaNkulunkulu, akusimali yakho baba. Oh, yeah. Ungakwateli. Usungikhulumela. Usungikhulumela. Khulumeni. Hey, awuthi lo mfana uyahlupha. Otherwise, man, thank you so much for watching the show. We really appreciate it. Thank you so much to those who buying the books. Please continue buy the books, and also Ekababu Gambo, Journey to Jesus also is still available. Go buy these books. They are very helpful. Ukusakusiza kwi-spiritual sakho, nanokuthi nje kucishe kufane nanomthandazo, ukuthi uma uqeda ukufunda la kwezinye izinto uyaqina, noma usuthandaza uthandaze kangcono. So I encourage everyone to buy this kind of books. Ubaba mayebuye, you gonna win books for free. Jesus. Yeah. Amen. Yes, Ganda. No shots. We out. We out.